Sanibonani bangani. Namhlanje nginiphathele incwadi ethi ngubani umngani wethu. Incwadi yethu ibhalwe nguGert van Wyk, uJade Matheson noLara de Groot. Ungakwazi ukuqagela ukuthi ngubani umngani wethu omkhulu? Akafani inhlobo nathi. Bangani ningaqagela ukuthi ngubani umngani walabangani abalike kuleli page? Asazi. Umngani wethu omkhulu uNyoni. Ngingubhejane, ngicwala imikhaza. uNyoni uyidla yonke. Mina ngingungwenya, angikwazi ukuxubha amazinyo ami. uNyoni uyangivungula asale ehlanzekile. Nanga uNyoni phakathi emlomeni wengwenya. Mina ngingundlula mithi, angikwazi ukuzinwaya ikhanda. uNyoni uyakwazi ukufinyelela endaweni efanele. Mina ngingudube, angikwazi ukubona izinto ezikude nami. uNyoni unamehlo abukhali, ngakho uma eqaphile mina ngiphephile. uNyoni angehluka, kodwa lokho akuyona inkinga. Asinandaba ngisho eziculela. Nanga bangani uNyoni ujabulile, uyacula kakhulu. Iphela kanjalo ke indaba yethu bangani. Ngabe nina bangani bami ninabo abangani benu? Nami nginabo abangani baningi futhi bonke bahlukahlukile. Khona abade, abafishane, abayidudla njengami, abayilenda. Nawe ke mngani, ubungani abuyi ngokuthi umuntu ubukeka kanjani noma unjani noma mngakanani. Uma nje kumngani wakho umthanda lo mngani, kuhle kuba umngani obuhle kakhulu lokho. Lana siyabona izilwane eziningi zibiza uNyoni ngomngani wazo. Ngoba bayakwazi ukusebenzisana, uNyoni uyabasiza. Hayi mina bangani bengingazi ukuthi uNyoni unabangani abangaka futhi abahlukile kunaye. Kodwa ke lokho namhlanje ngiyakwazi. Masiqhubeke bangani sizithokozele izincwadi ezivela ka-book-org. Singazidownloada mahhala. Ngiyabonga, nisale kahle bangani emakhaya.